ethelwe ngenyongo akaphinde ashade. Ngithi umuntu nomuntu lapho aqonwe khona noma aqome khona akangenise naye ahlulise ithulo lapho izobuya eAfrika ngiyakuthembisa lokho lapha emajuba nje ngegama asikwazi into kumajuba ayikho emajuba comrade asinamgwaqo umasipala ufike wagubha ilo kuma-potholes wagubha ilo lapha azofaka khona itiyela makunizulu ama-swimming pool lapha asankwakho makubuzwakala ukuthi kwenzakalani ngasaqeli manje usethi itiyela le wayigubhelani itiyela nawe comrade ngiyabisa mawuzivakashele nje majuba ngathi ungafika ngehelicopter kuze imoto yakho ingalimali kodwa ngoba ucomrade engimthembayo uzoza ngayo imoto mayingenile sizoyiphusha sizolekelelana okunye okugcina mama bengithi ngiyatholisa kakhulu lapha elokhondaleni ngoba ngisho ukuthi asina umasipala wesawuko last week bekushone umfowethu laphayana unawo umndeni bathi umndeni awunalutho umasipala wethu akenzanga lutho ukhansela lethu uqala ukhansela kuqala akenzanga lutho ahlanganiswa emphakathini umuntu angcwatshwe last week Friday udadewethu noNgcebo besuka la sikhuluma naye iteksini shona umfowethu besihlala yedwa ubhuti omdala ngisho nakuwe chief mdala hlala yedwa enekhubazekile uyedwa asazi masuka la sokhuluma sithini sokwenzenjani ukuthi ngobeka kanjani asazi ngiyabona efundile umzali osebenzise imali ukuyifundisa akakhokhe imali uhulumeni ngoba we are not introduced, we never introduce thina njengabazali ukuthi yiphi inhlobo yemfundo siyifunde. Uhulumeni wethu sayithini wahamba all over ebheka izinhlelo zamanye amazwe wabuya thina wasifundisa udokotela imali yecollege uhulumeni ayibhatale leyo angibelele sicela usondele upresident wethu ubaba Floyd nama 10,000 kuphela njengokuthi sigcwele le umzali ukhulisa ingane from grade izalwa ayikhulise ayifake esikoleni up until yoqeda e-university i-item imayibuye kufanele idinge nayo leyo waqeda ukuthi qeda i-university ngawuthola umsebenzi thina-ke asifayithele ukuthi umuntu oqede i-university wonke nama-college nama-universities ingane efundile umzali osebenzise imali ukuyifundisa akakhokhe imali uhulumeni ngoba we are not introduced, we never introduce thina njengabazali ukuthi yiphi inhlobo yemfundo siyifunde. Uhulumeni wethu sayithini wahamba all over ebheka izinhlelo zamanye amazwe wabuya thina wasifundisa udokotela imali yecollege uhulumeni ayibhatale leyo eminye lonke amandla ayibuye ampingelele mengameli nethimba lonke ilibiza ngomgogodla-ke ithimba national, provincial and so on and so forth. Ngicela-ke sibuyiseni i-Afrika ibuyele kubantu abansundu. Yawazi umhlonyana kusho ukuthini ukuthelwa ngenyongo uyimbokodo. Njenaso isifundo esithi umama ma eseshadile ethelwe ngenyongo akaphinde ashade. Cultural teachings ngicela lokho ba ingane mayina 11 years bayethe yenzela umhlonyana yethula ezidalweni zakubo ukuze zikhonje ingabi nesiphakalala idlala abafana ingafaka amantombazane asenale ekuthiwa parks and pass half and pass ingane ziyakhulelwa abafana bayidlula ayinayo i-cultural anointing uJesu eno 8 days wayenza isiko baba-archbishop. Why no 8 days Jesu wayenza isiko? He never worshipped culture, but he practiced culture according to the Jews. Ilapha kuLuke chapter 2 verse 21. Wayenza isiko. We are practicing our cause.
siye sabonana ngolwesithathu Majika Joe Marisburg Ward 33 safika sabona nebandla lonke uNabelo Mukakhoza nalibika udaba lwethu kwadlula usuku olodwa imayibuse yafika kuthini izosibheka siyabonga kakhulu ngiqala ukuthi sithini esibika udaba lwethu lusukumele phezulu ngevodarize izinto khomba ukuthi bakhathazekile abantu ngathi President ngizokutshela ngiphathiswe la izalukwazi ezindala usunehodi kahle kahle izolo besibasa abeza la ngokubavukelana-ke umbuso uyavukelana abantu bediliziswa ngaphakathi emabhasini bediliziswa amanye ama-political parties so bekuyiphi nje abantu bathukile nawe owamukelwe ngayo siyabonga umsebenzi oqalile kajika Joe sicela uqhubeke nayo.